Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonsibanda ukubingelela undlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba sikwazi ukuthola lolu suku lwanamhlanje, sikwazi futhi ukuqhubeka nesihloko sethu. Ngithe mangisibheka isihloko sethu sibanzi ngendlela emangalisayo, sidinga ukuthi ngiwahlanganise amavesi amaningi ukuze indaba yami izwakale ihlangane. Kodwa-ke manje isikhathi salokho engingenaso ngenxa yokunakekela abantu abangaphezu kwa-7,000 ekhaya lezwi. Kuningi kabi okufihlakele kule mpendulo ethi ibandla okufanele lidediswe ukuze ongenamthetho ambulwe. Ithintile kancane izolo ukuthi kunamavesi arifeya ibandla njengo-he, okungikuthi indoda. Ngase ngiphonsa umbuzo othande ngiyazi ukuthi abaningi bamangalile, othi ibandla lingumakoti kaJesu yini noma ibandla lingumzimba kaJesu? Nginamavesi amaningi okufanele ngabe ngicacisa ngakho lokho, kodwa ngizoshaya nje ngamafushane ngidlule ngoba isikhathi sokwaprepare ngiwahlanganise isona engingenaso. Kwamanje nje sengeke ngathi ngiyabheka ngabona ngeke ngenxa yomsebenzi enginawo ka-WhatsApp angikwazi. Ngiyakhumbula ngake ngakhuluma emsakazweni, kwasuka lento okuthiwa i-uproar, kwanyakazwa namanje ngiyazi kuzonyakazwa ekhaya lezwi lamazwi engizowakhuluma, kodwa ekugcineni akekho waqhamuka nevesi engalicelayo. Okay, asibuye endabeni yethu-ke. Sesivumelene ukuthi ibandla okufanele lidediswe ilona elinamandla elivimbe ongenamthetho. Ngiyacela ukuthi ngiguqe sikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, sibonga usuku nesikhathi osipha sona. Siyakubonga kakhulu uNkulunkulu wethu, ngiyacela ubusise abantwana bakho ezindaweni zonke abalalele le nkonzo. Ubasize ngomoya wakho oyingcwele, bangalahleki, bangaduki. Ngiyakhuleka futhi Nkosi, khulekela bonke abasemkhosini, baqinise, ubapha amandla. Nathi sisalungiselela umkhosi wesonto elizayo, siqinise, usipha amandla. Ngiyakhuleka-ke Nkosi ukuba ubusise laba abaletha abantu. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu, babusise ngesibusiso sakhe sikuDuteronomy 28 verse 1 kuya ku-verse 14 nakuNumeri 6 verse 24 kuya ku-26. Babusise Nkosi, babonakale ukuthi bahamba nawe, banawe, basebenzela wena, ngoba kukusebenzela wena ukuletha abantu endlini yenkonzo. Siyakubonga-ke Nkosi, namanje busisa Nkosi bonke nabaxhase umsebenzi wakho financially, babusise Nkosi, babonakale ukuthi benza intando yakho futhi basapothe ivision yakho uqobo. Siyakubonga-ke Nkosi ngoba uyabenzela imangaliso. Siyabonga kakhulu. Qhubeka-ke Nkosi wenza umsebenzi. Sinikela kuwena uqobo lwethu, sinikela kuwe le nkonzo, nginikela kuwe mina uqobo, kuba Nkosi ungisebenzise ukhulume. Siyabonga kakhulu. Thatha udumo nangalo lolu suku. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, bangcwele, siyamdumisa. Ake siye-ke esisekelweni sevesi lethu kukaJohane chapter 17 verse 20 no-21. Kufundeka kanje: angiceleli laba bodwa, kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, kuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Sizoya-ke kwabaseThesalonika besibili, sizoqala kuverse 1 kuchapter 2. Kepha siyanxusa bazalwane mayelana nokufika kweNkosi yethu uJesu Kristu nokubuthanela kwethu kuyo,
ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu, ningethuswa noma ngomoya noma ngezwi noma ngencwadi ngokungathi vela kithi sengathi usuku lukaKristu selifikile. Makungabikho umuntu onikhohlisayo nangayiphi indlela ngokuba alukufika kungaveli kuqala ukuhlubuka kwambulu umuntu ongenamthetho, indodana yokulahlwa, omelana nakho konke nozikhukhumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu noma into ekhonzwayo azazihlalisa ethempelini kaNkulunkulu ezishaya uNkulunkulu. Verse number 5, anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na senikwazi ukumbambezelayo kuzambulo ngesikhathi sakhe ngokuba imfihlakalo okungabi namthetho isiyasebenza kuphela ukuze kudediswe yena ombambezelayo manje. Verse number 8, lapho-ke uzakwambulwa lo ongenamthetho eyakumqeda iNkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Ayike sesiyamazi umbambezelayo, sesiyamazi umvimbile, ibandla okufanele lihlwithwe bese ongenamthetho uyambulwa. Okungukuthi izinhlupho zeminyaka eyisikhombisa zizokwenzeka ibandla selihlwithiwe. Inhlupho zeminyaka eyisikhombisa. Ibandla-ke libizwa ngohi, libizwa ngendoda ngoba lingumzimba kaKristu. Alikwazi ibandla ukubizwa ngoshi ngoba lingumzimba kaKristu. Kunenkolelo-ke egcwele ethi ibandla lingumakoti kaJesu. Ibandla lingumakoti kaJesu. Angazi ukuthi abantu bakuthathaphi. Ngiyaphinda ngiyagcizelela. Angazi ukuthi abantu bakuthathaphi. Nginamavesi ayinqwaba la asekela ukuthi ibandla lingumzimba kaJesu. Kuyenzeka yini umzimba wendoda ubizwe ngoshi? Kuyenzeka yini umzimba wowesifazane ubizwe ngohi? uJesu uyinhloko yalo mzimba, uyikhanda, okungukuthi ibandla liyindoda. Njengoba sengishilo ukuthi ngasho emsakazweni namanje ngizosho la ekhaya lezwi. Ngicela ozonginika izwi elithi umakoti wewundlu yibandla. Ngiyaphinda. Ozonginika izwi elithi umakoti wewundlu yibandla. Ngoba amavesi maningi athi umakoti umzimba, ibandla lingumzimba kaJesu. Ngiphinde, ibandla lingumzimba kaJesu, yena uyinhloko. Singamalunga emzimbeni kaKristu. Ake sibuke leli-ke. Sibuke leli abase-Efesu chapter 4, abase-Efesu chapter 4. Ake siqalele kuverse 11, Efesu chapter 4 kuverse 11. Nguyena futhi owanika abanye kuba babe ngabapostoli, abanye babe ngabaprofeti, abanye babe ngabavangeli, abanye babe abelusi nabafundisi, ukuze abangcwele baphelelisele umsebenzi wokukhonza kwakhiwe umzimba kaKristu. Lezi zinto siyizo ngoba kwakhiwa umzimba kaKristu, akwakhiwa umakoti kaJesu. Kwakhiwa umzimba kaKristu. Verse 13, size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu ebudodeni obupheleleyo esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kaKristu. Yezwa, sifinyelele ebudodeni, lithinde legama lendoda. Size sifinyelele ebudodeni obupheleleyo esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kaKristu. Yingakho kumzimba kaJesu oyibandla ubizwa ngohi, ngoba uyindoda. Kufanele sonke sifinyelele ebudodeni ngoba
siwumzimba wendoda enguJesu. Okay, ngifuna ukugxuma ke ngisheshe ngiye lapha. Kanti ubani umakoti weWundlu na? Ubani umlobokazi weWundlu? Ngiyafisa ukuthi ningilalele ningizwe kahle. Vula izwi lakho iBhayibheli lakho. Isambulo chapter 19. Isambulo chapter 19. Isambulo chapter 19. Nansi ngifuna lento ungasayithuli. Isambulo chapter 19. Lasifunda khona ukuthi ubani umakoti weWundlu na? Ubani umakoti weWundlu na? Isambulo chapter 21 ngiyaxolisa, not 19, 21 verse 9 and 10. Isambulo chapter 21 verse 9 and 10. Ngiyaxolisa hayi 19. Isambulo 21 verse 9 and 10. Uthi ke uverse 9. Kwase kufika enye izingelosi ezisikhombisa ezazinezitsha ezisikhombisa ezigcwele izinhlupho ezisikhombisa zokugcina. Yakhuluma nami yathi, "Woza lapha ngikukhombise umlobokazi umkaWundlu." Ithini ingelosi kuJohane? Ngikukhombisa umlobokazi umkaWundlu, okungukuthi umakoti weWundlu. Verse number 10. Yamuka nami ngikumoya, yaya entabeni enkulu nephakemeyo, yangikhombisa umuzi ongcwele waseJerusalema wehle ezulwini kuNkulunkulu. Unenkazimulo kaNkulunkulu, ukukhanya kwawo kwakunjengetshe elinenani elikhulu, sengathi yitshe lejaspi elicwebezelayo. Usungaqhubeka nje ufunde. Umakoti umkaweWundlu iJerusalema elisha. Umakoti umkaweWundlu umuzi ongcwele waseJerusalema owehla ezulwini kuNkulunkulu unenkazimulo. Nangoke umakoti weWundlu. Ibandla lingumzimba kaJesu. Akukho mshado weWundlu oyokwenzeka phakathi kwebandla noJesu. Phansi kwesimo esijwayelekile nje, esijwayelekile bangcwele, umshado, abantu mabeshada kulandela ini? Kulandela ini? Honeymoon angithi? Kulandela inkonzo yasekamelweni angithi? So uzoshada kanjani uJesu nebandla singabantu? Mangithi singabantu angisho abantu abamnyama sihlangene la siyibandla. Siwumakoti wakhe kanjani siyibandla? Ngabe nisho ukuthi bazalwane kuzobuye kube nenkonzo yekamelo? Cha. Umakoti weWundlu umuzi waseJerusalema elisezulwini. Thina siwumzimba kaJesu. Uyinhloko yethu, siwumzimba. Izwi labaseFese ngilikhulumile kuthiwa sinikwe lezi zipho ukuze kupheleliswe umzimba weNkosi uJesu. So le theory engayazi velaphi yokuthi kuzoba nomshado, bathatha umfanekiso akhuluma ngawo athi uJesu umfanekiso wezulu ofaniswa nenkosi, nendodana yenkosi kanjani njani. Akazange athi uJesu yena loyo. Wayefanekisa kahle kahle ugxilelwe umfanekiso la kuthiwa, mngane ungene kanjani ungayembethe ingubo yomshado na? Webazalwane, asilifunde iBhayibheli silifundisise. Maningi amavesi ikho lokho engishilo ngathi anginaso isikhathi sokuprepare. Kodwa maningi amavesi akhuluma ngokuthi singumzimba kaJesu. Kukhona ke namanye athi la uPaul ethi nganendisele endodeni eyodwa, it's a past tense, ngakwenza. Sikhuluma ngomshado kuthunjani uyeza. Mayethi nganendisele endodeni eyodwa usho ukuthi asingabi namadoda amabili ukhonze. Yikho iBhayibheli libuye likubizwa ngobufebe. Ukhonza uNkulunkulu ngapha, uphinde ukhonza uSathane umamona ngapha. Kodwa hayi ngoba kunomshado weWundlu. Hayi ngoba ibandla liwumakoti weWundlu. Ibandla lingumzimba kaJesu. Phela lapho nje. Ngisho ngakho abaseFirst chapter 5 lapha
ko-26 wehla kuthiwa madoda thandana omkenu njengokuba uJesu elithandile ibandla. Akusho ukuthi ibandla seliwunkosikazi, sekuzochaza kuthiwa indoda nomkayo banjani, banyamanye, njengoba nathi njengebandla noJesu sinyamanye siwumzimba wakhe. Kuthiwa unkosikazi umzimba wendoda, indoda iyinhloko. Akukhulunywa ngomakoti wewundlo. Isambulo 21 uvesi 9 no-10 lakukhulunywa khona ngomlobokazi umkawundlo. So-ke nansi indaba-ke, umphiki uKristu noma ongenamthetho uzokwambulwa uma sekugudluzwe ibandla. Leli bandla elizovuka abafile kuqala, siguqulwe uma sisaphila, sihlangane emafwini, sihlangabeze inkosi yethu emoyeni, yena uzobe esemoyeni phezulu. Amafu abayazi bazongizwa bahamba ngebhanoyi. Uma uhamba ngebhanoyi liyasuka lidlule kwilevel yamafu bese liya phezulu. Lokho kuhunyushwa ngokuthi ngokwezwi. Wamuza ukukhumbula uPaul kwa2 Corinthians chapter 12 ethi waya kwelesithathu izulu. Amazulu mathathu kanje, ukusuka enhlabathini la emhlabeni uye emafwini, izulu lokuqala. Ukusuka emafwini uye esibhakabhakeni, izulu lesibili. Ngale kwesibhakabhaka, izulu lesithathu. Ilapho uPaul athi ngaya kwelesithathu izulu. So inkosi yethu Jesu izoma kwelesibili izulu, okungukuthi ngaphezulu kwamafu emoyeni. Thina siguqulwe masisaphila bavuke kuqala abasethuneni. Bese sihlangana emafwini kwizulu lokuqala, asithatha amafu asisenkosini uJesu kwizulu lesibili. Asithatha uJesu angene nathi kwizulu lesithathu. Ngithemba sengikhuluma ulimi oluzwakalayo-ke manje. Mhlawumbe ubungakazi uzibuze ukuthi mayethi uPaul ngangena kwelesithathu kusho ukuthini. Izulu umkhathi. So kahle kahle phakathi kwenhlaba ukusuka nje enhlabathini ukuthi ukuphakama sekusemkhathini la. Umkhathi usho indawo ekhente ebuswa umoya, enomoya nje. Umkhathi loyo. So umkhathi uqala phezulu komhlabathi uzofika phansi kwesibhakabhaka. Bese kuhlonzwa ukuthi izulu lokuqala, izulu lesibili, elesithathu ila uNkulunkulu ethi isihlalo sakhe sobukhosi. Athi emhlabeni senabelo seyinyawo zakhe. Bese isihogo sisithola phakathi komhlaba, sila emhlabeni isihogo kodwa phakathi nendawo esiswini somhlaba isihogo-ke leso. Ngakho-ke ngiyaphinda ngiyagcizelela. Isambulo 21 verse 9 and 10. Kwase kufika enye yezingelosi ezisikhombisa ezazinezitshe ezisikhombisa ezigcwele izinhlupho ezisikhombisa zokugcina ziyakhuluma nami yathi woza lapha ngikhombisa umlobokazi umkawundlo. Verse number 10, yamuka nami ngikumoya yayintabeni enkulu nephakemeyo yangikhombisa umuzi ongcwele waseJerusalema wehle ezulwini kuNkulunkulu unenkazimulo kaNkulunkulu, kukhanya kwawo kwakunjengetshe elinenani elikhulu sengathi itshe lejaspa. Qhubeka kuyachazwa lo muzi kuze kuyofika kuverse 27 othi akusoze kwangena lutho olungcolileyo kuwo nowenza amanyala namanga kuphela abalotshwe encwadini yokuphila yewundlo abayongena kulo muzi. Bengena bewumzimba kaJesu, hayi bewumakoti. Ayike bazalwane, sesifikile la sicacisa khona indaba. uNkulunkulu uzosambulela ukuthi siqhubeka nani ngesonto elizayo kuze kube kusasa enquthu. Ngokugcinwa inkosi masihlangane khona. Sinenkonzo ezimbili enquthu kusasa bese siba nenkonzo eyodwa ngesonto. Nizozithola inkonzo ngokuvuma kwenkosi. Umsombuluko ke siyaqhubeka. Kodwa sesiphendulile ukuthi ubani lo ovimba ongenamthetho. Ubani lo namandla kangaka? Ibandla. Mawusalileke ebandleni uzobe usenayo ichance yokungena ezulwini kodwa ngeke ulilandele ngokufa ngoba ukufa kuyosusa wesikhashana. Kuze bangabikho abantu abazibulala abathi balandela ibandla. Cha, ufa nje kube kungekho.
So-ke into ezoqhamuka uhlupho ongenamthetho antichrist uzonihlupha ngishilo kizona ngathi uzobe banika u666 onqapayo ngoba khona uzovuka ukuthi hayibo nanku lo 666 okwakhulunywa ngaye ibandla selihlwithiwe mina ngeke ngiwamukele ngikhetha ukuhlupheka ngihluphekela uJesu unqunywe ekhanda-ke ngesikhathi esifaneleyo sekuvumelekile ukuthi abantu bafe bangajahi ibandla ngesikhathi esifaneleyo nobe sekungena ngaleyo ndlela-ke kodwa nalapho uzovuka ngoba sesibuya nenkosi uJesu sesizobusa iminyaka e1000 ilapho-ke la uyofika wena uvuke khona ekubulaweni awuyuvela ukuthi mawubulawa lapho ugijima uye ezulwini lokho sikuthola kwisambulo chapter 20 uqala kuverse 4 ngase ngibona izihlalo zobukhosi bahlala kuzo banikwa amandla okwahlulela ngabona nemiphefumulo yababe enqunywa amakhanda ngenxa yokufakaza ngoJesu nangenxa yezwi likaNkulunkulu yabona bazonqunywa amakhanda nalabo abangakhulekanga kusisilo nomfanekiso waso nabangamukelanga uphawu lwesilo emabunzeni abo nasesandleni sabo baphila bovuka ngaleso sikhathi-ke baphile bazosijoyina kule minyaka e1000 bengahlwithwanga nebandla ngakho lwela ukuhlwithwa nebandla mntakababa ungasali ngoba ibandla lizohlwithwa ngeke ibandla lihlushwe umphiko uKristu ngeke ibandla lihlushwe ongenamthetho kodwa kumanje liyaqala liyahlupheka noma indawo zingafani njenge-Middle East kuma-Arab bayabulawa abafani baphathe iBhayibheli abakhulume ngoJesu so-ke bayabulawa yiyo le ndawo eyinkaba phela nala aphila khona inkosi uJesu nabafundi laba esebenze khona kodwa nje ngale kwalezo zinhlupho sonke sizohamba sihlwithwe nebandla uma ukulungele lokho mawusalileke mntakababa engakutshena khona bangcono laba bafa manje befele enkosini ngoba bayovuka kuqala bese masaphila thina siguqulo kodwa mawusali yabona ofile manje ofele enkosini ngeke asale ekuhluthweni kwebandla kodwa wena mawukuthi kufele lesikhathi usadlala amagenda awufuni ukhonza uNkulunkulu ngomngcwele uzosala ubhekane nosizi ubhekane nezinkinga mususala-ke mntakababa lungisa indaba yakho noNkulunkulu buka ngikunika usuku uvuma izono zakho yebo lukude kodwa uJesu sithembisile wathi uma umuntu eqale wabhuka wathola usuku nesikhathi wayesezibhala izono zakhe njengoba zinjalo sibhala isono njengoba sinjalo musubhala ihloko ngoba mawusukhuluma nami mina ngizogxila ngikubuze ngoba uNkulunkulu ungifundisile ukuthi isono esithile nesithile sikhulekelwa kanje mangikubuza ngikubuzela ukukusiza wena ngikukhulekele kahle njengokuthi nje njengokuthi uma wahlangana nomuntu nesebenzisa isivikelo sokukhulelwa nubulela izingane phela kufuna ngizikhulekele lezi izingane ngiwanikezwe amandla okuzikhulekela egameni likaJesu zingene ezulwini ngoba ngeke ungene ezulwini wahlangana nomuntu wesilisa nasebenzisa ukuvikela inzalo ngoba lezi izingane ezila emkhathini zizokuvimba ngeke uye ezulwini ingane zakho zokuvimba yizo lezi ezishaya imshado yizo lezi ezenza ngayithola imisebenzi yingakho kufanele uvume isono sakho ubalule yonke into oyenzile engcolile emhlabeni ngoba nalezo wakwazama ukuyikhipha zangaphuma zifile kwelikamoya vuma isono sakho ungamnaki umuntu omelene nenkonzo okuvuma isono endijulile leyo nkonzo awuzogijima uye kunoma kubani ongatrainekile ngayo ngoba bambalwa abafundisile uNkulunkulu bakhulekele lezi izingane uzohamba uyivuma izono zakho fine kodwa ungagxili ungayikhiphi impande ngiyaxolisa lokutshela iqiniso yakungena ezulwini ngoba zizokuvimba izingane zakho owazibulalayo awenzanga mhlambe abortion kodwa nisebenzisa ijazi lomkhwenyana nasebenzisa lokho wayiklina uklina ini uklina izingane uklina umphefumulo kaNkulunkulu woza buka uthola usuku ususecured ubhale phansi noma yinini mawukhunjuzwa bhala phansi izono zakho
ukuze uma uNkulunkulu ekulanda lungakafiki usuku uthi uzokwenzela umusa, ngoba iyona nqubo esinikeziwe la. Ninikwe mina ngedwa ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova ukuba ngivumise izono. Ninikwe mina ngedwa, ngingedwa ningaphezu ka-7,000. So uzobekezela nje. Ngiyababona abanye bangena bakhale athi umuntu udidekile yini baba wanginika u-2029. Cha, ngididekile ngingedwa, kodwa into emnandi mawusuthola usuku nesikhathi bhala phansi. Mawungafa lingakafika usuku uNkulunkulu uzokwenzela umusa. Baningi asebehambile. Omunye nje wahamba ngosuku engilinda ukuthi afone ngalo kanti uyaphuma umphefumulo. Basekhaya labo bantu uma belisebenzisile ithuba lokubhala, ngoba omunye uzoyithola idate kanti akabhali, noma abhale ukuthi makufika esinye athi hayi ngizobuye ngikwenze. Sokurongi-ke lokho. Bhala isono sakho ngaleso sikhathi, idate oyinikeziwe, nosuku nesikhathi, nenamba oyoyifonela, kubhale eceleni, ubhale ebhukwini lakho lokuvuma izono. Ngiyakucela, ngiyakuncenga, ngoba angikwazi mina ukukufunela idate yakho ngoba abantu baningi. Kuzofuneka mina kungithatha insuku engaki ngena through idayari nedayari, noma ngemadayari ngempela ama-journal. So-ke ngiyakucela, lalela, mawusubhukhile thatha into uyibhale eceleni, ngoba ayafreeza lamafoni, ya-expire lo WhatsApp. And uyazi uma u-expire WhatsApp kuwe noma washintsha inamba, nakumina kuyacisha akusekho nakwawami amafoni. Hayi-ke sengikhulumile. Kuyokusiza ukulalela, kuyokusiza ukulalela, kuyokusiza ukudlula kimi. Dlula nje kubaba uNsibande, ngoba kalutho uyisoni nje naye isikhulu kunazo zonke wahawukelwa. Dlula kubaba uNsibande uqondane nowasifela esiphambanweni ophethe ihluthulelo zokufa nezehayidesi, okuyena ozokufaka esihogweni, okuyena ozokufaka ezulwini. Ngiyadabuka ngibe ngiqinisekisa ukuthi okhulumayo njengamanje akuyena ubaba uNsibande. Lawa magama yowafica ngosuku lwakho lokuhlulelwa athi uNkulunkulu ngakutshela uthi wawukuphi inkosi, bese kuveza ubaba uNsibande. Hawukho ubaba uNsibande athi kwakungeyena, ngangisebenzisa umzimba wakhe. Uyothini ngalelo langa? Kanti ulitsheliwe iqiniso. Ake udlule kimi, dlula nje kimi, dlula ngiyakucela, ngoba nami ngiyawutuba umzimba wami. Ngilwela ukuthi ngathi sengishumayeza abanye ngilahlelwe ngaphandle. Hayi, angiguqe ngikhuleke, sengikhulume kakhulu ngathi ngiyemuka nje. Yini ngageqa amagula? Nokwemuka phela ngiyakuthanda mina, ngophumula ekhaya. Hawu, ngophumula ekhaya. Ayikulungile-ke, asikafiki isikhathi, khululeka. Mhlambe ngokutshela mase sifikile mayengivezeli uNkulunkulu, mhlambe angangivezeli, kodwa nje ngingakutshena kona masingabonani kuleli, asobonana kwelizayo. Ngingabe osebenzele ize. Asikhuleke sibonge uNkulunkulu wethu. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyathobeka nangaso lesi sikhathi. Akekho uNkulunkulu ofana nawe nonjengawe. Udumo lonke silinikeza wena lokufanele. Siyabonga ngakho konke sesikuzwile. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Thatha udumo-ke Nkosi nangaso lesi sikhathi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngikhuluma isikhathi eside namhlanje. Ngijwayele ukufika lapha yakoma 20 something 29 minutes, kodwa sekwenzekile. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akugcine. Uyilalele le nkonzo, uyilalelisise. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande uyavalelisa.